Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Ake sibheke isibalo sethu lesi. Engifuna ukukukhombisa kona lana izinto ezimbalwa nje ngifuna ukuthi sizithathe ngokukhulu ukusheshsha phambi kokuba sisebenze ngazo lezo zinto kuma video azolandela. Ngizobhala la ngikukhumbuze ngithi bangithi S base ngiyasekela uthi ngithi ST kusho ukuthi ngikhuluma ngeposition function yesikhathi. Ngikhuluma ngendawo ezosebenzela isikhathi. Asiqhubeke nomdwebo wethu. Ngino why la ngibe no ST. Umugqa wami lo esosebenza ngawo noma esothola ukuthi ngaphansi kwawo khumbula ukuthi sisebenza ngama derivatives nanokufinda ama integrals. Ukufinda ama integrals ke ukuthola ama integrals. Uma siwathola ukuthi ke amele obani noma isisindo sawo singakanani ngaphansi komdwebo. Naku ke sengidweba imigqa yokuqala phansi komdwebo wami. Ngiubiza ngo A nango B lapha ya. Angibona ukuthi la singabe enye indawo la singathola khona isikhathi noma ukuthi kungakanani okungaphansi kumdwebo wethu nalapha yanganzansi la ngifakele khona uA. Sengithe SA ngathi SB. Ngifuna ukwazi ukuthi kungakanani. Sengiyazibuza ukuthi okay kuhleke ngino A ngino B. Ngiyazibuza ukuthi singakanani isikhala esishintsha noma ishintsha kanjani indawo ya A no B. Sishintsha kanjani ikhathi kusuka ku A uya ku B noma usuka ku B uya ku A noma lesikhala esingaphakathi nendawo sika A no B. Uyabona ke lapha nje base ngikubhalelile ngathi SB minus SA ngoba ngicabanga ukuthi kona okuzobalula ukuthi ngithola ukuthi isikhala singaphakathi kwa A no B singakanani. Awuthi ngithi ukuthi ngivale la ikhona la ngizobiza khona ngo DT wami. Uyabona ukuthi ngithi kuyivulela nje itriangle encanyana nje lami la DT no DS la ngibona khona ithuba ngizothi DS ungezansi kwa DT. Uma sengibona ke ukuthi nginesimo esikanjalo ngino DS over DT ngizothi equal to ba equal to ivelocity. Okay awuthi ngibhale ngendlela yezibalo indaba ya velocity equal to ST. Khumbula ST wethu indawo yefunction yesikhathi. ST wethu uvelocity uthi ngibe ngibhala nala nje ukuze sizikhumbuze kahle ukuthi lokho ngiqonda ukuthi velocity ongaphinde ngikhiphe njengokuthi kunguba ngaphinde ngibhale kanjani mhlambe ukuze kucace nje ukuthi ukubona ngendlela yemethe ngaphinde ngithi V ne ngisekele uthilo ngusekelile lapha ya. Osiza kakhulu ukuthi sizifundise nje ukubamba noma silithathe nje ulwazi ngempela lwaloko esisebenza nako lana ngoba ngizokukhombisa nje ama function ambalwa esisebenza ngawo kuma video alandelayo. Kuhleka ngithi nginomunye umdwebo manje yithi waye ngalapha ya. Ngizothi umugqa ngufaka ngalapha nje namhlanje. Ngizothi lapha ya umugqa wami ubunjena lana awuthi ngishintshe ke manje ngenze nje okuqondile ya angenze oqondile ngoba akubalekile kangaka ukuthi senze nje into ezipenzayo sifuna nje ukukhombisa nje into ezimbalwe ezibalekile. Ngithi ke lo umugqa wami esengudwebele kubambe lapha ya ngubambe ngithi y nje bangishilo equal to velocity yami yesikhathi. Asithi ke phakathi kulomuqa ngibheka ukuthi ngingaphuma nama trapezode amangaki noma ama triangle amangaki. Imingaki imidwebe engaphuma nayo lapho ngaphansi kwalomuqa wami noma kwalesithombe sami lomdwebo wami. Ngiyabona 1 ngiyalibona ithuba lowesibili 2 noma bengalingani incama shi kodwa uyabona umqondo emva kwaloko ukuthi ngizama ukukhombisa
ukuthi ngidwebe imidwebo esondelene ngokulingana. Awuthi sengifaka vele nayo lo wesithathu ngoba ngiyabona ukuthi uyangena. Ngisale sengiwufakela nje nawo. Asiboneke. Sale sengihlobisa nje ngaphakathi imidwebo yami. Khombisa ukuthi vele ngizobe ngisebenza ngayo. Ngabiza ngani ngovelocity 1. Ngase A ukhombisa ukuthi engikuthola lapho isikhala sika A leso. Ibhokisi lami lokuqala le trapezoid yami noma triangle yami yokuqala le ngizoyibiza ngo A. Isikhala sakhona. Olandelayo. Hey sengikhohlana nokuthi ngifake noma imibala engafani. Imbala yonke nje siyafana. Okungenani kodwa sokhumbula ke phela ngamagama khona why. Ngoba ngifake yanguhlaza la ngishintsha umbala nangapha. Siyakhumbula ukuthi uA, uB noma uC ayingenzi ngoba sengifakile imbala angize ngapha. Uyalikhumbula uphawu lethu esisebenza ngalo kakhulu masenza ibale nje ngalezi. Lolu phawu lethu ke uyalibona ukuthi lumiswe kanjani ngathi uA oyi capital kodwa obhekele uyabona nje uphawu lethu lolu lithini lithi n phezulu basezantsi lithi I equal 1 base ke siyafaka ke okubalekile sobesebenza ngako kwa velocity noma kwa volume base sithi sithi 1 minus 1 ngalapha eceleni iformula ke la khona lele sisebenza ngalo ulikhumbule ngoba sisazobuya sisebenze ngalo kwama video alandelayo. Kuhleke usulibonile ke manje iformula leli asibona ukuthi singathi sisuka phi ke manje uma sisebenza ngalo. Njengoba ngikubhalela la sengikhohlana ukuchaza ukuthi ngikubhalelani lokhu engikubhalela ukuthi udelta x wethu sizobiza ngodelta t lana ngoba ningoba sisebenza ngesikhathi ke la udelta t wethu suveza ngendlela ya at uat wethu ke lo delta suthola ngokuthi sithi b minus a over n ukuze sithole isikhathi. Sifuna ukuthi ke nje bangibhala lapha phezulu uapproximate ushintsho lesikhala kwindawo engaphansi komdwebo wethu. Ukuchaza kabanzi lokho ukuthi bas approximate ukuhlawumbisa noma ukuzama ngayo yonke imizamo ukusondela kuyo leyo number noma kuso leso sikhala approximate ukuthi bangenza isibonelo uthi bathi approximate ukuthi bangaka abantu abezayo awuthi ukuhlambisa noma ukusondelisa ukuthi bangaka abantu abezayo nalana ke sizama ukuapproximate ukuhlambisa ukuthi singakanani isikhala esingaphansi komdwebo wethu. Uyabona umugqa wethu lohlaza okwatshana ushona le phezulu phakathi nendawo sifuna ukwazi ukuthi singakanani isikhala lesi singaphansi la sengivule ngadweba khona ama trapezoid ami noma singathi ama rectangle ami singakanani isikhala esilapho. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani ngoba sesinolwazi lokuthi sisuke siqonda ukuthini basithi siya approximate. Yini enyishodayo ngapha singavula nje isikhala sethu nje sokudedisa indawo base sithi siyavula sithi iv uno t yini mele sifake lapha yini ukubaleka kuzomela siyifake lapha sino v t dt wethu yini eshodelayo ukuchaza kabanziki sifuna thina kulomdwebo wethu ukwazi isikhala sika esiphakathi nendawo kwa A no B njengoba ngisekela lapha phezulu khumbula ukuthi besiqale lapho vele ngokuzibuza saze safinyelela ekutheni SB minus SA kodwa kuzosiza ukuthi sithole isikhala esingaphakathi athi sidlulele ngala asithi sithi AB sithi VT dt wethu kwamanje sinazo ngithi
inombolo esisebenza ngazo futhi asizidingi kangaka ngoba sifuna nje ukusebenza ngokuthi sizikhumbuze ama-formula esizosebenza ngawo kuma-video alandelayo. Njengoba sesithe SB na-ke minus SA, hamba kanye nami. Lapho khona u-ST wethu uyi-antiderivative. Khumbula-ke i-antiderivative. I-antiderivative isuke ibuka i-derivative base yona kuba khona i-anti yakhona engahambisani naleyo antiderivative, njengokuthi khona amanzi, i-antiderivative yamanzi yini amafutha, yabo, okuvesene kuphambane nako. Uyakubona, asibheke-ke ukuthi u-A no B wethu nje base siubhalile ngezansi ikona okubaluleke kakhulu phela sifuna ukuthatha kule video esenza ngayo, ngoba njengoba siveza nje ama-formula esibiza nge-second function yale ye-theorem yethu ye-calculus. Ungakhathazeki kakhulu, qaphela nje wena lokho engikubhalela phaya kwa-SB minus SA ukuthi sikubiza nge-second function ebalulekile kakhulu ye-theorem ye-calculus. Ungakhathazeki, eyokuqala sobe sikhulume ngayo kwamanye ama-video azolandela. Ngifuna nje ukuthi nje sike sibuke nje ama-functions manje njengoba lokho ngiphinde ngicacisa ukuthi sosebenza ngawo. Asibona umdwebo wethu la, engizame nje ukudweba ngokukhulu ukushesha. Ngabhala neformula elincanyana lapha ngezansi la fx no dx. Base ngithi u-fx uyi-antiderivative ya f. Ngisho ukuthi u-fx uba khona ukuzophikisana no-f, ukuthi kusuke kwaqala kwakhona u-f mhlawumbe base sesifuna i-antiderivative ya f ke kutholakala ukuthi u-fx. Kungakusiza kakhulu ukuthi ubuyele kwamanye ama-video azochaza futhi kabanzi ngama-antiderivative, ngoba akhona ama-video sesiwenzile akhuluma ngama-antiderivative asebenza nangawo. Kodwa-ke kulamanye ama-video sizozama ukucacisa kangcono noma siwasebenzise lama-function esiwaveze lana o-FB minus FA kanjalo kanjalo.